Isimanga eMaritzburg eMsunduzi Municipality amaSulumane engena necapha emhlanganweni womkhandlu wakhomba imeya kanye nodeputy wayo athi nina zinja siyanondla kodwa anisasivikeli. Khona lapho ezweni lezoni kubanjwe emgulukudu emithathu egwaze udriver weBolt emva kwaloko yaseyistripha imoto. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Isimanga eMaritzburg eMgungundlovu amaSulumane engena necapha ngodli emhlanganweni womkhandlu maqeda khomba imeya kanye nodeputy wayo athi nina zinja siyanondla kodwa anisasivikeli. Imeya yezoni umzimkhulu Thebola kanye nedeputy yakhe baswele umgodi wokucasha amaSulumane engena necapha emhlanganweni womkhandlu nezintshebe ezingaka esebhejile ebomvu athi nina zinja abakhomba bathi beshona le nale athi siyanondla nini inyanga nenyanga kodwa anisasinaki. Lokhu kulandela emva kokusabalala kwevideo evese ayingeke uyazi iMaritzburg indlela engcole ngakhona. No wonder iMaritzburg ibole kanjena. The whole capital city of KZN ibole from estation kuze kuyofika ezansi ku street. Ibole into ongakazi uzuyibone yabona ku Peter Merit le phezulu phakathi kuka Pine Street no West Street lapha kuse Somalia Street angazi noma ngithi Ethiopia noma Somalia unuka injera ungena uzoyophuma khona imoto zabo zipake kuneziphaza zabo zodwa awucabange nje isiphaza edrobheni capital city zipake zibavimba umgaqo akudluleki uwena ovela uphenduka iforeigner mawufika lapha. Yabo modlula lapha uwena ovela uzibona ngisho indlela abakubuka ngayo uyabona ukuthi ayi ngathi ngihamba kwelinye izwe ke lana into ongayazi uthuli nje uthula umeya kanti uyadla bayamkhokhela ukuze thina sihambe emanyaleni. uThimba Central Business District phakathi naphakathi nedolobha uThimba eMaritzburg ugcwele amasaluni ongawazi amanye ngaphandle kwamasaluni kuyaphithiza kugcwele ilokhuzana lapha ngase Total Sports kulahla udoti kuyaxhifika ilokhuzana iwumgaqo ngathi uhubhuqu. uThimba capital city of KZN ibole ngaphakathi nangaphandle izidakamizwa zibhenya udede nje phambi kwabantu bebuka amarenka khona ayaxhifika into ukhona umeya uthuli kanti bayamkhokhela bangene egulukudu wathethe uzama umgodi wokucasha ngithi the ukuthi phela imambane wathi uzama umgodi wokucasha kwathiwa hey siyakukhokhela wena inyanga nenyanga wathi uyakhuluma udeputy kwathiwa nawe siyakondla nawe inyanga bayondliwa laba bazobuya futhi guys ngisasho bazobuya futhi guys bazothi asihambe siyobhalisela ukuvota sihambe futhi siyovota ngoba thina phela siyizilambi angithi bazobuya bezosikhohlisa ngama-food parcels bazobuya bezositshela ukuthi uNovember usufikile sekufanele sihambe nathi sikwenze futhi lokho. Wayibona iMaritzburg injani bayadla bayakhokhela babavikela kangaka abantu bokufika njena ingoba bayadla bonke labaholi abavikela abantu bokufika bakuleli ngokungemvume bayakhokhelwa amaSulumane angene abatshela abakhomba straight direct njengoba bona bebakhulu nje benezise ha sixolise nanti udaba. Hayi ngiyabona futhi inkohlakalo esinayo eNingizimu Afrika ingakho uhulumeni unjena nje kushubile eMsunduzi Municipality amaSulumane oMohammed angene nezicapha emhlanganweni womkhandlu angena akhomba imeya umzimkhulu Thebola akhomba nosekela meya umxolisi Mkhize athi nina ngiyanondla njalo ngenyanga ninika imali engaphezulu kwa500k umuntu emunye ngoba nathi nizoyilungisa indaba yesikweletu sami samanzi nogesi kwamasipala. Hayibo kodwa futhi nina niyokhuluma ngami eParliament niyothi aningazi ngikweleta umasipala imali engaphezulu kwa83 million. Isimo samane sashuba kubika ukuthi amaSomala nezitolo bani Peter Maritzburg Street bani Peter Maris Street nawo kuthiwa ukhokha u5 million kumeya ukuthi awavikele njalo ngenyanga ya rent akumeya ukuthi angawakhokhela amanzi nogesi kuthunywa ibodyguard lakhe umeya ukuthi liqoqe le mali njalo ngenyanga bafothi yini ukukhohlanga lokho lapho
Khona lapho ezweni lezoni eMaritzburg kubanjwe imgulukudu emithathu efike ya requesta emva kwaloko yayise ibamba inkunzi udriver weBolt yaqeda yamgwaza yase iyostripha imoto. Umphakathi wasemkhambathini ubambe lemphundlaphundla phakathi kwezinzulu zobusuku ustripha imoto. Bazivumele bona ngoangazi ukuthi bebesabayekelani Nkosi yami. Angazi bebesabayekelani ngoba phela uyabona ukuthi kusebusuku lapha futhi abekho abantu abathile ababonayo. Bekufanele bathi kuba nje ukudlala yabona bathi ukudlala nabo kancane. Baye bathi ukudala just ukuthi bathi ukuphaphama. Noma nje one bullet umuntu ngamunye la esiphongweni just ukuthi baphaphame bangaphinde bayenze lento abayenzile. Yabo ha? Noma imbazo-ke mhlambe nje bathiwe nje ngembazo la ekhanda nje kancane just ukuthi yabona bephaphama. Nje i4 pound nje uqheke ekhanda nge4 just ukuthi baphaphama. Indlela esekunzima ngakhona ke manje na ke uBolt zisebenze kanjani ke ingane zabantu zisebenze kanjani enintsheleni akazi noma njengoba ungena le request kufanele yokuthatha ngazi ukusapi uzombulala noma uhleli ngemumva seloke ejeqeza akazi noma impilo yakhe uyacabanga nje ukugwaza umuntu eyisebenzela ngenxa ukuthi nalamaphathi emoto kade bewaqaqa babuziwe ukuthi bathe bayodayisela abantu konje bathe bayodayisa ngifuna ubani usomatekisi futhi lo drive taxi lo muntu abade bethi bayomdayisela. Okay bazosho kule video esizoyidlala. Nazi lezi iphundla. Uthini wena? Abesoyidasela intando bazo. Nithini ngale moto yomuntu esenenze nje? So zamuyilungisa lo. Nizozama? Soyilungisa lo kuzolungiseka kumele kuthini. Ozolungiseka. Lalelani angithi manje sihamba semakeni. Niyokhuluma ukuthi le moto ngizoyilungisa nabazali beni. Nibatshela nitshontshele. Akukho kuzofekshinje lapha. Ngiyakushintsha kodwa mina ngicela manje wasifike ekhaya akekho umzali. Unobani? Njama nje ngihlala ngedwa. Wenhlano ba? Khiye wesanga ngicela